Njengoba sigubha isikhathi sePhasika, sidlulisa izilokotho ezinhle kubo bonke abasebenzi bethu ababambe iqhaza, ozakwethu kanye nemiphakathi yonke esiyisebenzelayo. IPhasika yisikhathi sokuzindla, sethemba, sokuvuseleleka kanye nokubonga. Sisikhumbuza ngamagugu esihe, ukuzidela, ubumbano, liqhubeke nokusikhuthaza ezimpilweni zethu nasemsebenzini wethu. Sibonga ngokukhulu izithombe abasebenzi bethu ngokuzimisela, abasebenza ngokuzikhandla kanye nokuzinikela kwabo. Kanti nababamba iqhaza sibabonga ngokuqhubeka nokweseka, nokubambisana kanye nokwethemba umsebenzi wethu. Iqhaza lenu liwusizo kakhulu empumelelweni nasekuqhubekiseni phambili inhloso yebhodi leNgonyama Trust. Sengathi leli Phasika linganilethela ukuthula ezinhlizweni zenu, amandla emoyeni yenu kanye nenjabulo emindenini yenu. Sengathi linganipha nethuba lokuphumula, lokuvuseleleka kanye nokuzindla okunenzuzo. Siphinde sifisele uhambo luphephile kubo bonke abazobe behamba amabanga amade beyokhonza, nabanye futhi beyochitha isikhathi nemindeni yabo ngalesi sikhathi sePhasika. Sengathi ningahamba niphephile futhi nibuye ngokuphepha. Siyanifisela iPhasika elibusekile, elinokuthula neliphephile. Siyabonga.